Ah, hey mshana. Hey mshana. Ukhona malume wakho? Mtshela ubizwa malume Ndlovu. Hawu, ngempela. Ngubhaka mina. Hawu. Hey mangami. Hey. Ungathi zenye? Sure. Hey ngisawazi. Hlala phansi mshana sondela. Mnganami. Hey, what uthini hlala ilanga? Hey lasho la mnganami. Yashisa yi. Awona nje kubamba isikho nje. Hayi. Hayi iyabhora December lo. Hayi sobona khona nje ngenakho ba nje 29 noma i30. Oh shit. Mthetho ngempela. Hey. Mthetho. Yabona mshana. Sohlala kabi ke manje. Bothula ngathi nje. Mthetho. Awusayisho nje indawo engaka ngeke Mthetho. Ngeke. Hayi suwahlama nabantu abayicamelana. Hayi ngeke. Mani ungalalele ngani namanga. Hayi ngani ngayiqamba mangani ngeke Mthetho. Hayi. Manje uyapi mfethu? Ngiyavaya Mthetho. Abasengehlela wena mfethu. Ngeke uyichamela Mthetho. Ngeke Mthetho. Yabona na umuntu uzayafuna u5 band uzala. Stand up is not over, sukumuvuke we.